Ungubani ke wena? Igama lami uMichael. Oh, sabona Michael, ungakwazi ukusifundisa ukwenza ipizza namhlanje? Nakanjani ngizokufundisa ukwenza ipizza. Oh, kulungile. Ngakho into yokuqala uzothatha nalo ukhezo, uflour, kanti lokhu kweinhlama isihlangene yezo. Oh yeah. Kulungileke, udinga nje uflour omncane ngaphezulu. Bese uthatha inhlama yakho uyiphose ku-flour yabo. Emva kwalokho udinga ukufafaza uflour omncane etafuleni, indezele kancane ukuze kuphume umoya, yabona yini? Oh, Emva kwalokho kumele siwubumbe, siwuphushe, yaze yayinhle. bese siqala ukubumba ke. Uyanwebeka futhi ulula kakhulu. Yebo uyawululu. Futhi lapho usuzolunga udinga ukube phansi futhi. Ungiphethe ngempela kwenzeni ipizza Michael. Emva kwalokho sobe sesifaka isosi yatamatisi. Nansi-ke isosi. Wo, akenibhekeni. Senza ngesipuni. Manje uyifake nje kanje yabona. Oh, Okulandelayo manje sifaka ushizi. yebo. Futhi lona ushizi weparmesan. Ushizi weparmesan umnandi kakhulu. Futhi lona ushizi wemozzarella. Yummy. Oh, bese Sifaka ibhese lentsha. ibhese lentsha. Ngiyahala. Ayiqoba ke lincane kakhulu. Uyindlale kahle. Bese ufaka utamatisi wakho omncane. Utamatisi. Emva kwalokho sobe sisithela amafutha e-olive. Futhi ke manje ipizza yethu isilungele uwavi.